asiqale samukele udadewethu sishilo kumduze sibheka udaba namhlanje lumandakaje ukukhuliswa komntwana omkhulisa kungesiyena owakho wena njengomzali usukuyitshela ukuthi ngowakho nawe singafisa ukuzuva lwakho ku-0716136667 sifisa ukuzwa ukuthi kulabo kasebeke bahlangabezana lesimo esifana nalesi ngabe wabhekana kanjani naso isimo la udaba lothi ke kudadewethu kujabulisile manje kwaseLamontville eThekwini ufisa ukuthi azise lowo muntu lowo njengokuthi ke umntwana ungowakhe kade njalo uthi akayena owakhe all along ebese ehlale naye emkhulisa ujabulisile wathola lo mntwana neminyaka u14 ethandana nabantu ababili nokumuntu uyasho ngesikhathi esisodwa nokwaholela ekuthenini ke anike ingane ubaba ongesiye nomntwana womfana neminyaka u21 ubudala manje kanti wakhuliswa abazali balo baba owethweswa ke ijazi kolimo lwesimanje ujabulisile uthi ke inkinga eqaleke uma umntwana sebona impawu zokungalawuleki nokwagcina ke enquma ukuthi ke aze kumuntu ohlolayo wabonisa ukuthi no ingane ibizwa ngesibongo ekungesona esiyisona wenziwe libo fuzo laphuma nemphumela sesijabulise sikubiza ngelele sikwabukele kuKhozi Ekseni. Yebo sawubona njani ekhosini? Ngiyaphila nami. Wamo. Ngiyabonga. Yathi ukusondela nje kancane ujabulisile. No manje siyabonga ukuthi usinikele lesikhathi ube nesibindi esingaka sokuza sizokhuluma ngalento esikhuluma ngayo namhlanje. Sinike isithombe sesichazelo okuningi ngabe sidlala ngayo lokho sibile emuva kwenzeka kanjani ukuthi umntwana agcine ephiwe noma enikezwe omunye umuntu ongayena nokuthi agcine sehlala nje nogogo nomkhulu yafika kanjani idea ukuthi nangu baba usiqemezwe yamazi kodwa bafuna ukumusa kumuntu. Inkinga yaqala sitheni baba ngoba ngenza into abantu abadala ngisamncane. Ngina 13 years aqala lapho. Washo ukuthi shuthi ngase ngimthanda ubhuti lo. Angazi ngama ngimthanda makuyini ngoba phela ngibona ukuthi uthanda ngisa understand ukuthi yini uthando ngoba ngisayingane kodwa nje senginalokho nje. Yabona ngimvakashelana ngintshontshe ekhaya ngithi ngesikoleni nanti ngiyaphuma ngiyakhona. Yabo into kanjalo. Kwase ke emva kalokho abuya nyamalala. Yabo abuya nyamalala ibhuti yamdala wayesebenza futhi wayesebenza yes ayike abuya nyamalala ubhuti ngisingabonani yabo ngibe nalokho stress angazi ke lo bhuti ke lo wesibili waqhamuka indlela aqhamuka ngayo nabangani ngiyababala lapho cause nabangani bayahlohlana bathi hayibo muhle igayi yabo ngoba phela sho wasengena istage sokujola ngoba ngase sengenza into zabantu abadala sengifundisile lo qase ngiyayazi lento ibheda kakhulu ekhaya kwayena noma isaphila bevele kubheda kodwa wesithande sifikela esikhulisa ukuthi ayidayisele so nje kwahamba yena bevele ekhasihlumezeka isihlukunyezeka nje umalume ehlupha efika lwabangumsindo ethi uzodayisa umuzi yabo nje usakhuluma alwe kuma uyena wade ufathela ngempela washo ukuthi ke wamthatha kuJehova ke yes emva kalokho ke sahlukanisa ko anti kanjalo ubhuti lo uqale ngambona khona lapha emkababa ngivashela umamkhulu yes nangokuthi ke ngakhulelwa ke ngakhulelwa ngathola sengina 4 months uthi ngikhulelwe sengenzele isigameko lesi saba uthola usuda 4 months what was exactly ukuthi abantwana ngangazi ukuthi ngikhulelwe cause usisi wami wathi akuye eclinic ngoba uyagula ngiyaphalaza ngikho right yebo lenkhamba nayo ayade support yebo bathi awukubheka uhamba eclinic ngeke uyaphalaza yonke lento yini kwenzekeni namangazi futhi akukho ukuthi ngifihle ngiyasho nje ngoba angazi ukuthi nama symptoms umkhulelo uba njani ingqondo yami ingakapheleli kahle ayike ngimesiye ngeclinic mengifike eclinic kutholakala ukuthi ngikhulelwe yes hambe bangicheck ukuthi ngisikhathi singakanani bathothi ngina 4 months ngoba ngathola ukuthi ngikhulelwe ngina 4 months yes yeah and then kwalulu ukwazi ukuthi akabani ngani ngamqondo nami nje kwabheka ngithi uDumsana because lo kwakuba into yo1 kwaphela kanjalo sangasabonani yeah wayithatha ke ingane wayinika uDumsana angithathanga semthangweni uDumsana saqhubeka sahlala ekhaya lapha ifamily hami ngicela ngididekile ngaqale ngaqhutshwa ekhaya ngaqhutshwa
kwathiwa ngiyokhomba la ade ngilele khona. Yes, sahamba nomamkhulu-ke akasekho emhlabeni. Ngaqhutshwa saya eMlazi. Mesifika eMlazi batshengisa umuzi ngoba wayengikhiphela khona eMlazi lapha. Batshengisa umuzi ngoba futhi nakhona ngangangeni straight wayengicashisa. Ngangangeni straight ngoba nakhona abantu bakhona babengangazi kahle. Yes, boba bengibona kona. Amesifika khona sibingelele bavumi achaza umamkhulu ukuthi hayi siqhubha ingane la ingane sekuvela inkinga la kuthiwa ingane ikhulelwe la kanje ikhulelisela ekhaya mfana le ekhaya. Asho kumakhona sabo le ngane bengiyibona ithi ingane encane kangaka eshona lemva wendle hamba nalo bhudi lo oyibona kodwa phela angasho lutho phela. Yes na ke ubhudi afike ke avumeke bambiza avumeke ubhudi athi uyavuma icala ingane yakhe. Kulabo bhuti ababili uvele wacabanga ukuya kulona wena? Ngiyacabanga yena nje. Ngiyacabanga yena ngoba uyena umuntu ade ngihlezi nginayo isikhathi esiningi. Ubaba wangane kangempela sesiyazi manje ukuthi akuseyena lo. Usuke wagcina uthintana naye, usukhuluma naye. Lo ungqoke manje ukubuya ngane. Yebo ngihamba ngayomfuna sengitholile ukuthi ngihambile ngiyobheka izinto zengane, ngiyobheka inkinga zami bonke. Uthini for 21 years ingane ingondleki nenzeni? Wavuma nje wakwamukela wathi sami sihambe sothatha ama-test iqala igazi, check igazi yonke lento ukuze abone ukuthi ngempela ingane yakhe yini, nami ngibone ukuthi ngempela yiyona yini. Kodwa mina ngineshomi ngiyamtshela ngathi ngineshomi mina ukuthi uwena ngoba akekho omunye umuntu engangathintana naye ngaphandle kwakho naye. Yes. Sesizofisa umtshele lo obekade bambisha ijazi ukuthi ingane akuyona yakhe. Mfaka kwifoni njengamanje as ukhuluma naye. Ugcine ukhuluma no mhlawumbe nabo bobabili nje uxoxe nabo. Hayi loqala nje angaze ngikhulume naye ade ngagcina sesiphelile isikhathi. Lo nokuyena support ingane. Lo yena support ingane manje. Uyayifaka imali engane uyakhuluma naye futhi ingane. Le support ingane. Hayi loyo. Oh. Ngisho lo wangempela sengimthole manje ngoba esezwile ukuthi esezwile esebonile ukuthi ngiyena ongeyena ongempela. Hayi ngazi ngikhulume naye ade ngamgcina. Ade nje even nawe esehlala khona lapha ingane ihlala khona eMgababa bese ngaxhumana nangamafoni angimazi nje inamba yakhe ngize ngayithola enganeni. Nomsani ngino dadewethu la uJabulisile Manzi uyamaza ngithi. Jabulisile Manzi? Yes. Okay. What was the Uzinhle? Uyamazi Uzinhle. Umazi kanjani? Mawengane yakho. Okay. Nginaye la ngokwakho ukwazi kwakho ubunjani ubudlelwane phakathi kwakho nawe naye nengane leyo usuyikhulisile? Hayi ingane bengihlala nayo sasana nayo ngokuthanda lesifundane nje. Okay, ngathi ingane ungasahlali nayo yini eyakuhlukanisa nengane obusuke wakhombisa ukuyisupport isikhashana lesigaba? Hayi akuzakube nazizathu ngambone ethatha into zakhe ehamba nje nami ngangalandela into eyiningi ngoba umuntu osekhulile vele. Khona into beke yafuna ukungabazisa ukuthi ngenza ukuthi ingane kuyona yakho? Okay. Nginaye dadewethu la Uzinhle sizinhle nanga uDumsani yini ubungafisa ukumtshela yona namhlanje? Sawubona. Ngiyaphila. Bhutilana ngiyaxolisa indlela engikhipha ngayo lento ukuthi nginenkinga ngoba ngicabanga uyazi umndeni wasekhaya awusekho nekhaya futhi asanalo. So nje umuntu bese iphilela ngokuthi nje aqashe hlala emzini yabantu. So manje anginayo umuntu obengakwazi ukuthi eze lapho kini azothula leli daba leli. So ngacela abantu abakathuleleni ukuthi abangisize ngoba ngingasazi ukuthi ngizomisa kanjani kube ingane ngifisa ukuthi isizakale ingane.
ngoba manje siningi abakathuleleni ukuthi bangisize kule daba. Ngoba ingane ngifisa ukuthi isizakale ngoba ingane ngathola ukuthi ingane ingayisi Sibongeni esirongi sengiya kumuntu. Ngayisa ingane Sibongeni esirongi ngayisa ingane ekini ngephutha. Ingane akuyona yakho. Ngathola ukuthi ingane akuyona yakho. Yebo, manje inkinga yami bhodi ingane ayikwazi ukuqhubeka kahle esikoleni njengoba umazi nje esikoleni bese grade 11 bese uphinde kathathu. Uphinde kathathu fanga bese qedile esikoleni njengoba ina 21 years. Manje unezinto eziyamlandela ubaba omkhulu unolaka. Manje ingane idinge ukuthi kuzoshele ushweleze lapho wena ushweleze ingane ukuthi xolisa ukuthi ingane ngayilethe ingane ngephutha lapho kini. Manje bengicela uxolo ngiyaxolisa kakhulu noma ngangazi ngoba ngina 13 years ngaleso sikhathi kwenzeka lezi zinto. Ngoba uAndile ngamthola ngina 14 years ngangiyingane. Ngangazi kwaba yiphutha. Inkulu impela mfoka Khuzwayo sithini mfowethu ngenxa yesikhathi nanga udadewethu ucela uxolo ucela ukuthi kube khona izinto zesinto ezenzakalayo ukuze kwazi ukusizeka ingane. Ngiyazi nawe ipain kusezindaba ezebhlungu lezi ezidropwayo noma ivele zehle kanje ukuthi noma kunzima kangakanani ukuthatha isinqumo kodwa nje kusinikeza indlela yokuthi basimove siyaphambili. Kukhona yini uxolo alitholayo kukhona yini amazwi ongafisa ukwaphefumula emveni kokuba sethulula isifuba sakhe? Ngiyabuzwa futhi yazayinkinga nayo nje. Yabo nje ngiphethe angazi into engakuthi one lena. Ingane yona isiyazi ngaludaba. Yebo useyazi uAndile ngodaba naye uthathe kanzima kunzima nje kumanje nje akabona nje azwani akangihloniphi. Yabo nje une-anger akekho nje right. Akekho right kodwa yena uyazi useyazi kodwa nje akekho right. Uyayidinga naye counseling akekho nje right. Akekho right ngempela. Angazi ngizothini bese angazi into engizoyithini ngoba nami udaba ofanele ukuthi ngikwazi ukuvela ngidlulise mina kubantu basekhaya. Kuzodinga ukuthi usondele kubona. So kusho ukusondela kwakhe yini mhlambe inhlawulo njalo njalo? Noma ngingekho lapho ngoba manje ngeke ngikwazi ukuhlanganisa umndeni ngutshela into efana leyo. Kufanele kube uyena ukwazi ukuthi angitshele into efana leyo naye abadlulise into efana leyo. Okay. Mthiya nabalaleli emakhaya nethimba lonke le-VBS siyanibingelela. Awusadinga uku-introduce la ekhaya uhlala ukhona but mhlambe for the benefit yomlaleli oqalayo hlobo lomsebenzi okwenzayo konje? Ngokomsebenzi wami ngiyi-occupational therapist shuthi ke udokotela osebenza ngokululeka kanjalo nomuntu osuke seyinkingene ezithile. Sezinkingene impela. Nazi inkinga kaziyizwa nawe. Inkiya mfowethu. Sihambe nathi impelezele dadewethu ubese kuloya muzi ngoba asazi kuyokwenza kanjani. Asiqaleni lana mfowethu awuqala ubhekana nezimo enjengalezi nanibhekana. Sixazululwa kanjani isimo esifana nalesi ngaphandle ukuthi bekhona abalimalayo emqondweni nasemphefumulweni? Sibonge Mthiya udaba lukasisi lujulile kakhulu kodwa futhi aliqala ukwenzeka. Inhlali yenzeka le eyenzekayo namhlanje. Ngicabanga ukuthi ke into ebaleke kakhulu esihlale sisho ukuthi uma ngabe uthi uyaxolisa kumuntu kumele ube uzinikele ukuthi uzokwenza noma yini afisa ukuthi uyenze ukuze alamukele uxolo lwakhe. Umfowethu sithema sikhuluma naye lapho ocengweni izizwele balaleli ethi ufisa kufika ekhaya. So ke somlekelela kusisi ukuthi akwazi ukuthi afike ekhaya sithole uxolo ngoba uxolo lubalekile ngoba akenzanga ngenhloso sisi.
Bese ke singagcini lapho Mthiya lento ithinta abantu abaningi nomntwana uthintekile uyeza ukukhula kwakhe ukuthi akuhambanga ngendlela ngoba unolaka namanje ingakho ke sizomlekelela ke angisebenzi ngedwa ke Mthiya kunezinye ingcwepheshi eziphethe ezengqondo engisebenzisana nazo o social worker Bongiwe Mchunu nokwanda Ndevu psychologist Andiswa Sithole sizobasebenza nje bonke abadinga usizo ngale ukuthi kuze kukhokhelwe abantu abayisebenzayo ke laba kodwa siya volunteer ethuleleni siza umphakathi wakithi. Ngiyajabula ukukusho lokho manje sikhuluma nomama of air uyasitshela ukuthi ingane inolaka kunento nje ivukayo ngafisa ukushaya kwasani landela amantombazane yenza into eziningi ngiyayibona ukuthi nayo nawathi ulalele sikhuluma even of air ukuthi kwayena nomntwana uyalidinga usizo kunjalo Mthiya umntwana uyalidinga usizo futhi sizoyivula izandla ukuthi simlekelele uma usibheka lesi simo umntwana abhekane naso asilula neze ngoba ukhule azi elinye iqiniso uthe semdala watshelwe elinye iqiniso so ukubhekana naleyo nto kunzima vele i-identity yomuntu isiqu somuntu uma uke wakhuluma ngokushintsha kakwaso kuyinto engenzima ukubhekana naye emqondweni ingakho kubalekile ukululekwa ngokomqondo kwakhe umfana osenkingeni efana nale. Sohlangana nawe kanjani mase selikhulunywe lo daba lo. Siyabonga mntu asivale tata wethu usizwe njani masukhulumile nomfowethu uNtomsane wabhodla lokho ngaphakathi kwena usizwe njani njengamanje? Ngizizwa ngi-right ngoba konke ade kungiphethe kabi ngazi ukuthi ngizokusizakala kanjani sekuyaziwa ngizizwa ngi-right kakhulu nje Nkosi yami ngiyabonga nje nithuleleni lungisize liqhubeke lisiza abanye abantu hayi ngisizakele ngempela ngizizwa ngi-right mina yabo noma ke kusakude i-process yakhona efanele silandele but kodwa nje ngizizwa ngi-right ngoba iqiniso libalekile kuzingane esikhule kahle sikhula khululwa yilona hayi kulungile sisebonga mntu asivale mfethu ayiphelile la tata wethu edini counseling umndeni phela sibonga futhi nodade wabo olokho kade up and down naye noma sebeshiwa abazali yes waphendula umuntu omdala ekhaya yes sikubonga lokho nje kakhulu tata wethu siyabonga ukuthi umsupport usisi wakho ngoba esikhathini samanje abanye sebevele bathi ingane abayikhiphi bayifake ema-toilet but nikwazi lengane ukuthi niyigcine simbongela naye ke uBoy ukuthi ngoba usebenza sibonga ubuyisona sakhe ngempela how much more ke wena ongazazi ekhaya mhlawumbe uhamba uthuka abantu nje emgwaqeni nakumasipala network kanti mhlawumbe ushaya into ngesibongo yabo izinto ezikanje so ke sibonge nawe Dr Mpanza ingcwepheshi lezi ifundiswa eyinikelayo kathweleni ukutheni basiza umphakathi ngale ukuthi kuze kukhishwe isento umuntu osefika kathweleni sesimo sekubona bakwazi ukumlekelela ngoba bayazi ukuthi thina sixhasiwe sinalo usizo kodwa ke naba bakhona abanosizo sinawo so support umndeni nayo usisi nayo mfowethu sizoba naye ukumsupport singagcini nje kanje because siyazi ukuthi le nto ekhaya kuyena njengamanje usuku lakhe nje lona ke lesiyazi lonke yabo kube nzima izolo kuthiwa ngibreak kuyena bekunzima kumina ngaze ngahle impethe ngahlala phansi nganaba ngimfonela ukuthi mfowethu into esizokhuluma ngawo kusasa nansi kanje yabo but nakhona umuntu yabo ubona wazozomsho ukuthi imuva lifoni but ngiyasibonga ke ngingahlangana ithweleni Rameza nabele emakhaya siza support khona amadoda sizoba nenhlangano nje isithangamisa amadoda sizoba nawo siyoxoxisana namadana enkinga abantu abanjengomgabi sizasikwazi ukuthi siya kanjani phambili nabo kubalekelela ukuthi amadaba akhuluma vele sikwazi ukuthi siwabangule siyabonga.